Sanibonani guys, igama unqobile nginiphathele amazwibela eNimba ngomhla ka-9 July. uMr Zondo-ke guys uyehliwe enyuka lapha endlini ufunda i-article le phela ebhalwe u-Ayanda intatheli ethunyelwe uLazarus ukuthi izocekela phansi iZondo Technologies. Hhayi inkampani-ke imane nje, hhayi impela yashaqeka ukuthi kuvela ukuthi iZondo Technologies, yebo yona inkampani esanda ukuvulwa futhi-ke ene-potential yokukhula ngokushesha, but babe ukufaka igama likaLwandle kwamane kwabheda guys, ngisho nezinto ezinhle abayishilo nge-article leya, hhayi impela kwabheda guys. Bashilo bathi-ke uMr Zondo uhayarishe-ke indodana yakhe ex-convict eboshiwe eqede yadedelwa futhi nakhona idedelwa nje akwaziwe izizathu ukuthi kungani idedelwe. Kushiwo kwathiwa-ke hhayi le nkampani le kuzomele-ke bathi ukuyibhekisisa-ke manje ngoba-ke i-reputation yayo ngeke isaba yinhle ngenxa yalokho. Basho nanokuthi-ke uLwandle abantu abaningi abasesimweni esifana naye ukuthi baboshwe badedelwe, akasoze nje umuntu onjalo athole ithuba lokuthi asebenzele inkampani enkulu kangaka. Kusho kona ukuthi nalokho ukuthole ngoba nakho eyindodana yakhe uMr Zondo. Basho nanokuthi leya nkampani-ke manje ayisesiyona inkampani kahle kahle, iyi-rehabilitation center yakhe uLwandle, ukuthi uma ukuthi kade wenze icala le-hit and run kwaze kwaba khona umuntu odlula emhlabeni ngenxa yalokho, ungeza kuleya nkampani-ke ebese uthola-ke ukulapheka ngokomqondo kuyona, isinjenge-rehab instead of ikhampani ye-technology. So konke lokho-ke kwenze igama-ke leZondo Technologies limane licekeleke phansi nemizamo kaMr Zondo-ke ukuthi-ke ayibeke phezulu inkampani yakhe kumane kushabalale kuhle kwamazolo ebona ilanga. Guys, ubelokhu eshilo kokuLwandle ukuthi cha, konke lokhu kungenxa yakhe, iphutha lakhe lonke leli, ngoba ubaba wakhe bezama ukuthi-ke ayibeke phezulu naye igama lakhe lakoZondo libe phezulu, kodwa yena usefikile wamosha yonke into. But-ke uMr Zondo ubukeka sengathi kulokhu-ke uyayisophotha indodana yakhe, uyasho ukuthi-ke khululeka ndodana, akulona iphutha lakho leli, ngizoma nawe ngizokweseka kuyona yonke lento odlula kuyona. Guys, akupheli-ke lapho, le uLazarus ujabule kuthi akashaya isiginci guys. Uyasho ukuthi yabona ngekudala uMkhize lo bekade ebaleka phela iKhoselathek uzobuya encenge ukuthi bambuyise back phela. Lapho kuwe sikunako konke ukuthi-ke eZondo Technologies bebengakayisayini i-contract naye uMr Mkhize lo we-AfriBiz. Manje-ke sebeyatetazela, bayayibuza bayayiphendula ukuthi ngabe usazobuya yini ezosayina, and nasefonini akatholakali. Sengathi ufunde le article usemane nje wangena wamanzi emadolweni ukuthi asebenzisane neZondo Technologies. Guys, ubeshilo-ke kodwa uLazarus ukuthi no, iqale kodwa mina ngizoyiphetha, and kubukeka sengathi-ke useyiphethile-ke manje. Guys, akupheli-ke lapho, uLazarus-ke uhambile wayale e-Eastern Cape uku-athenda phela-ke ukolukwa kuka-Azande, and umcimbi-ke guys usuqalile ngoba no-Azande bekade-ke ebela abantu iy'ngubo zakhe-ke lezi ey'ndala, ngoba kuthiwa masusuya osuthwini kumele-ke iy'ngubo zakho ey'ndala uyinikeze bonke abantu, uqale kabusha impilo kabusha. Manje u-Azande phela bekade esesitayeleni ubhuti ethenga nezinto ey'bizayo, hhayi obhuti bakhe bahlomulile impela, amawashi ama-1,000 ngama-1,000 iy'ngubo, hey guys, zama-label abizayo, yonke into guys kumele-ke ayithathe ayihambise kwabanye ukuze-ke abuye eyindoda entsha sha ezoqala impilo yakhe kabusha. Guys, kuthe nje sebese emnyango esigcawini ebusuku kuculwa, kudliwa inyama, kulindelwe phela ukuthi ngakusasa-ke bese-ke umcimbi uyaqala. Guess who came? Zoleka guys, wafika qeda thi, and nomyeni wakhe bengazi nokwazi ukuthi-ke uzofika. Hayi bo guys, umane nje wahaga wonke umuntu, wagcina ngaye-ke uLazarus isithandwa sakhe, and they kissed and kissed and kissed up until wonke abantu-ke lapha endlini baqala-ke manje ukuthi hayi bo, hey, get a room, get a room, get a room. Guys, it was so exciting, and ushilo ukuthi-ke abengekaze akwazi ukuphusha ilo msebenzi wokuqala ngqa eganele laphaya koNcukana, and noqhawekazi bekade ekhona ngoba phela usenjenge-adoptive child yakhona. So nje umcimbi ka-Azande guys, eyi ungithusile ngoba phela u-Azande-ke baqale ngonyawo olubi naye, bekuzondwanwa kunyanyewana, kodwa-ke manje sengathi imande eba yingxenye yomndeni ngokuphelele-ke manje, wamukelekile, and wamukelwe ngisho nawo Lazarus noZoleka, imagine noZoleka lo ekade emblackmaila Zolo lokhu. So guys, asithembe ukuthi kuzoqhubeka kanje, ngeke kusasa kuphinde kuvuke inxushunxushu ezogcina isibabangisa iy'nkampani ney'khundla. Futhi akupheli-ke lapho, le eZondo Technologies mengibuyela khona
Ngibona umawethu-ke ebhizi ubhuti ebuka le article, kanti uMr Zondo ashurisha indodana yakhe ukuthi ingahambi enkampanini. Yonke lento le izivunguvungu zesikhashana nje, kuzodlula phinde futhi-ke abantu bekhohlwe ile ndaba. Umawethu kodwa usayibuza, usayiphendula ukuthi ngampela le nkampani asebenzelayo, is it worth it? Kumele ngampela ayikhandle kakhulu ngayo, noma ubambisile nje kule sihlala ahleli kusona, kukhona umuntu amfudumezele sona. Le ndoda le kuthiwa uLwandle ngelinye ilanga iyona ezogcina iphethe laphaya, imphathise okwenja. So manje uyayibuza, uyayiphendula ukuthi ngabe isinqumo wasithatha ngokweqiniso noma wenza iphutha. Ngoba uMr Zondo ngokwami manje kubukeka sengathi uzama nje ukuthi ayifundise zonke iy'ndlela zenkampani indodana yakhe, ukuze ngelinye ilanga ithathe ifa lapha enkampanini. And where does that put umawethu, guys? Lo ekade ecela nje ama-shares not so long ago bamthena down. But-ke guys, asike sihlale sibuke ukuthi-ke le izophetha kanjani. Hi-ke guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqobile, nginiphathele amazwibela inimba.